Iqiniso elimsulwa. Uvuyo weqembu le-ATM uveze infiltration kwenhlangano yombuso. Umkhandlu wamalungelo abantu ugcwele ngabantu bakwamanye amazwe. Sinitshelile lokhu ngaphambili kokuthi i-ANC isuse wonke amazinga ezokuphepha nokumisa i-infiltration ezweni. Inzinto wonke amazwe anazo kuvimba i-infiltration. Bakususile. Ezweni elingaqhutshwa ama-askaris, lokhu bekuzovusa ukuhlolwa kwazo zonke izikhungo zombuso. Kuboshwa abantu nokuhlela kabusha eminyangweni. Kubhekwe nenqubo yokuqashwa kuhulumeni. Ukhumbule ukuthi ama-ejenti izinhloli zithunyelwa ezweni langaphandle ngesizathu ezimbili ezinkulu. Kunye ukuqoqa ulwazi olubucayi. Kubili uphazamisa, influence, enqubomgomo, policy yezwe. Ukuze izwe lasekhaya lizuze. Izakhamuzi zikhalaze kabuhlungu ngomkhandlu wamalungelo abantu. Bethi uthanda izakhamuzi zakwamanye amazwe. Bebelimaza izakhamuzi nezwe. Ingabe kukhona okwake kwenziwa? Impendulo icacile. Cha. Dololo. Ngoba silawulwa ngama-askaris. Isizekelo, njengesakhamuzi samazwe amabili, akufanele neze usebenze ey'ndaweni ezinjengo Denel, Eskom kanjalo. Iqiniso elidabukisayo ngisho inhlangano yezokuphepha yaseNingizimu Afrika. Ubuhlakani intelligence yethu inabantu bakwamanye amazwe abasebenza khona. Yi-infiltration leyo. I-counter-intelligence izosebenza kanjani lapho abantu bakwamanye amazwe beqashwe emahhovisi intelligence? Uma ama-Israyeli atlola iMelika umlingani wayo omkhulu. Amanye amazwe azothatha i-advantage yobuwula stupidity beningizimu. Sisenkingeni enkulu. Iqiniso elimsulwa.